Ayithina kwami. Wathi khamba. Khamba kanjani mfowethu? Khamba. Awuze ufoshe mfowethu ngiqaleke nje mfowethu angibhemile njalo. Mfowethu awenze plan. Hey, yazi anginamali awuthanga ngazi. Bazofathi mina nawe siphathe for today. Ngilala ngibhemile mfowethu yabo. Yazi uqinisile. Ya, mfowethu ngilala ngibhemile yabona. Mfowethu mele senze plan namhlanje mfowethu. Ya, mfowethu lashisa mfowethu ikhanda yabo. Mfowethu uthini plan do? Hayi, plan vele yiyo le plan. Shothi hayi vele icebo vele sisezoyiveza ngithola. Bese Sephethu ubani le mpathe le mawucabanga isidwale ngayo. bese lasipole. Bese ashoshele ngithola. Wathi khamba. Mami, hamba kanjani mfowethu? Ani kahle. Hayi bese sibone kanje bese sibroke ngawo kabe yami. Savuka kamnandi kanjeni. Ubone kanje nale out ayigcwali bese singaciba ifoni kanje estadini ngapha ekasi. Akagcwali umfana lona mfethu yabo. Senza kahle manje uthi sibonyana futhi mawumbuka nyana umbuka mfana. Hayi kusesidi awumele bamesidi ngawo mfethu yabo ngoma nini. Mana kancane isicebo ubona ihlangana shit. Awusidoda zosina kwa ngoma nini. Yini isicebo? Akahle emlungu ngikani. Phela ngowami wena. Awuyona uthanda nje wena siveze. Unathinda awuqwadwe. Ngithokhona ushaya inkani. Wathi umntana wena awukhonthela utwana. Awuqwadwe mdala. Awuqwadwe.